Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba ezishisa. Igama lami nguVusi Mavusana kwi channel ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu ke indaba ke laphana wengane zakwethu. Udaba luthinta ke laphana ungizwe Mchunu ke laphana wengane zakwethu. Kubatyazwa ke laphana ubuqhawe ungizwe wengane zakwethu. Abantu abaningi ikhulu kade zihambele indawo yangakubo ke laphana wengane zakwethu ngenkathi eyombula itshe likayise ke laphana wengane zakwethu. Bathokozela ke ukubona umgwaqo ke laphana ingizwe Mchunu road okuyinto ke laphana engandele bani wengane zakwethu. Okuyinto sesiningi wengane zakwethu siyazi ukuthi uma ngabe kwethiwa imigwaqo betha amagama wengane zakwethu bajwayele ukubiza amaqhawe angasekho ke emhlabeni ke laphana wengane zakwethu. Okuyinto ehle kakhulu ke laphana kungizwe ehlonishwe esaphila ke. Siyazi ukuthi laphana wengane zakwethu futhi uhamba nangenqovunqovu ke yemoto waphiwa yona wengane zakwethu njengeqhawe ke lamabhinca. Siyayibongela ke lensizwa kaMchunu wengane zakwethu ukuthi usuku nosuku iyakhula ke wengane zakwethu. Mina ngiyafisa ke ukuzwa uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Ke sidibane laphana kwi comment section ngizwe uvo lwakho ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula. Mawumusha ngiyacela wenze okulungile ucindezela subscribe cindezela nebell ukuze uzothola ama notification njalo uma siposta ivideo entsha si channel siyabonga. Zomdolo injani nakumina sentateka sinyohlala ekhaya sokwenzenjani wena taleka ntongambela umaweni ngizohlala nawe yeyile nto engaphakathi iyagqilaza le wena taleka ntongambela umaweni.